Ngiyavusela umhlaba wonke jikelele emakhumbuka nomhlaba enyakatho neningizimu. Awu Solomon lo msizi wabantu kakhulu ujaji lamajaji lajaja. Amajaji ayengafuni ukukhuzwa ngoba esona ngiphansi emampondweni e-Eastern Cape Lesekisi. Bafowethu kunentelezi la Isitha makuthiwa kuyavalwa umuntu avale thiqi simdalela iy'nkinga naze kuhluphe kakhulu. Umuntu lokuthathela indoda, umuntu lonenkinga naye emsebenzini mase sifuna simvale nje thaka. Kume kwanto nje avulele iy'nkinga kakhulu. Khona-ke le nto lesigane elinye ibutho-ke bafowethu. Uthola isithombe sakhe bese ungithola isiduli nombese. Ikhandlela elibovu. Bese uthola leli baso leli. Uzomdalela iy'nkinga kakhulu. Isiduli nje i-anthill lesi esimile iy'mbovane. Sizokuvalela umuntu nje othi ayi sekuhluphe kakhulu nje singambulali simdalele iy'nkinga kakhulu. Azokwazi ukuthi abantu akusibona bonke bokudlalela. 0727 47804 Makhosi. Semampondweni 316 Cape Thokoza. Solomon.